Haleluya. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekuseni. Ngiyabingelela abangcwele. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga abangcwele, sibonga ukuvuswa, Nkosi yami, sibonga ithuba esiliphiwe, ithuba lokumkhonza uNkulunkulu nakulolu suku. Sibonga ithuba esiliphiwe lokuthi siphinde silungise, siphinde senze kahle endleleni yethu naphambili kukaBaba uNkulunkulu esasiphile umusa wokuphila. Nakulolu suku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyabingelela abangcwele, ngibingelela ibandla lonke, ngibingelela umzimba kaKristu wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyabingelela kobaba, ngibingelela omama, ogogo omkhulu, iy'ntombi, iy'nsizwa, abantwana abancane. Ngiyabingelela iy'nceku zenkosi. Bakithi ngiyabingelela baphathi bey'fihlakalo, ngiyabingelela kubaholi bebandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela iy'ncekukazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi, ngiyathoba ekuseni kini, ngiyathoba phambi kwesihlalo sobukhosi ekuseni. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Umama Madlala abangcwele, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Akukho kuyongihlukanisa nothando lwakhe. Haleluya. Sisazoyezwini i-word of encouragement ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Inhliziyo yami igcwele nje ukumbonga uBaba uNkulunkulu ekuseni. Haleluya. Uma ngibuka imisebenzi ayesenzela yona, uma ngibuka umusa wakhe, inhliziyo yami igcwele ukumbonga. Amen. Ngiyasho nje, ngiyaphindelela, akukho kuyongahlukanisa nothando likaBaba uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Sizoya kwi-word of encouragement bangcwele ekuseni. Sizofunda laphaya kwincwadi yabaseRoma. Abaseroma 8. Sizofunda from verse 31. Haleluya. Isihloko sakhona sithi umuntu unqoba ngaye uJesu. Umuntu unqoba ngaye uJesu. Ngizocela sithandaze bangcwele before sifunda izwi lenkosi. Baba ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ekuseni, uNkulunkulu onamandla onke, siphambi kobuso bakho ekuseni, dwala laphakade. Nkosi, sesikhona uNkulunkulu ongcwele endlini yakho, sesikhona Baba ukuzokukhonza, sesikhona Moya oyingcwele, size kuwe, asizanga kumuntu kodwa size kuqobo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizolalela ukukhuluma kwakho uNkulunkulu onamandla onke. Baba, siqondise ekuseni, siluleke Moya oyingcwele ekuseni, sikhuthaze ekuseni, Nkosi yamakhosi, ngezwi lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu onamandla, sikhulise kwazini ngezwi lakho ekuseni, Moya oyingcwele. Nkosi, silambele ukuzwa, Nkosi yamakhosi, silambele ukuzwa ukukhuluma kwakho nakulolu suku, ukhulumisane ney'mpilo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathoba Nkosi yamakhosi ekuseni ebukhoneni bakho. Thatha udumo manje kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Njengoba bese ngishilo bangcwele, isihloko sithi umuntu unqoba ngaye uJesu. Soqala sifunde. Sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ngubani ongamelana nathi na? Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke, kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na?
Ngubani oza kumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? uNkulunkulu ungolungisisayo. Ngubani olahlayo na? uKristu Jesu wafayo, yebo impela, owavuswa kwabafileyo, ongakwesobunene sikaNkulunkulu, nguyena osinxuselayo. Ngubani oza kusahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na? Nkosi, kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, sithiwa izimvu zokuhlatshwa, kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Nkosi, ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla, nakuphakama, nakujula, nanto enye edaliwe, akuyiba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Haleluya, haleluya. Nkosi, lisho kamnandi lelizwi, ngivele nganeliseke. Amen. Haleluya. Siyezwa bangcwele lapha kuverse 31 maliqala. Sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ubani ongamelana nathi? Uma nje uNkulunkulu emi ngakithi, ubani ongamelana nathi na? Haleluya. Yinye nje bangcwele into la esingalulekana ngayo nesinga-encourageana ngayo ayiningi. Haleluya. Lelizwi uma likhulunywa uPaul, Nkosi yami, nceke yenkosi, ezikhulumile izinhlupheko adlule kuzona ekudluliseni izwi lenkosi, eboshwa, ehlukunyezwe, eshawa, enziwa konke. Kodwa kukho konke akukho okwazile ukuphumelela ukuthi kuvimbe intando noma inhloso kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Amen. Yinye nje into esinga-encourageana ngayo bangcwele kukho konke lokhu ekseni kulolu suku lwangesonto lokumkhonza uNkulunkulu, sibuyisane. Amen bangcwele. Yinye, uma nje uhleli kwiposition e-right, uma nje uhleli kwiposition e-right, lelizwi bangcwele ngilifundile akulone labakhethiweyo. Haleluya. Kodwa elawo wonke umuntu ohleli kwiposition, ozipositionile ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, ohlezi ophila impilo yakhe eyiphila ngobungcwele usuku nosuku. Amen bangcwele. Haleluya. Lelizwi nje, amen, lokuthi uNkulunkulu ame ngakuwe, Nkosi, alidingi into eziningi, lidinga nje ukuthi iposition yakho ibe kahle noNkulunkulu, ume kahle noNkulunkulu, uzipositione kahle noNkulunkulu. Kanjani na? Ukuhlala nje bangcwele ebungcweleni akukuningi. Zingcwelise nje, zingcwelise nje. Amen. Zingcwelise nje, ube ngcwele ngaphandle, ube ngcwele ngaphakathi. Iposition yakho ibe kahle, ibe right phambi kwaNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu ekwazi ukuma ngakuwe. Uyakwazi ubaba uNkulunkulu ukuma ngakumuntu. Uyakwazi ubaba uNkulunkulu ukuma ngakumuntu, and angeke uzumenze lutho umuntu.
ubaba uNkulunkulu amengakuye ngeke umenze lutho. Akalwi kakhulu, akakhulumi kakhulu. Into nje ayenzayo lo muntu uhleli kwiposition eright phambi kwababa uNkulunkulu. Uyakudedisa konke okumahlukanisayo nobaba uNkulunkulu, uyalidiliza udonga olumsithayo ukuba izinto zikababa uNkulunkulu zingafinyeleli kuye. Udonga lwezono, udonga lwakho konke, iminako yomhlaba uyayisusa phambi kwakhe. Azipositione nje, abe right phambi kwababa uNkulunkulu, aphile nje ubungcwele, atholakale neqiniso lomzalwane, atholakale nothando lomzalwane, atholakale nokubekezela. Haleluya, haleluya. Atholakale nentshisakalo yomsebenzi kababa uNkulunkulu, atholakale nezizindlu ezinhle nemicabango emihle. Haleluya. Atholakale ekhuluma ukuphila ngowakho umlomo, kungaphumi ukuphila nokuqalekisa ngomlomo wodwa. Amen bangcwele. Atholakale ekhuluma ngisho uthando, athe enothando elikhombisa bephinde likhuluma. Atholakale ehamba kahle ebumnyameni, ekusithekeni, emakhoneni eyinto eyodwa. Kungabibikho ukushintsha, kungabibikho ukuphila i-double life kulomzalwane. Makabonge uJesu Kristu. Atholakale lo mzalwane ezihlambulula. Hayi bangcwele, umzalwane ophila leyo mpilo. Ngisho isono asikwazi ukumelana naye. Isono ke nje asikwazi ukuhlala kuye. Mina ngisho ukona kwazi ukuhlala kulomzalwane, ngoba ngisho sekufika ukona, ngoba iposition yakhe i-right phambi kwababa uNkulunkulu. Usheshe umoya oyingcwele umqaphelisa ukuthi sowuyona. Umbone segijima Nkosi yami eseyenhlambulukweni, eseyozihlambulula. Pho ke ngubani ongamelana nathi na? uNkulunkulu emingakithi akukuningi. Siyababona Nkosi yami abezwe beyakufunisisa, bafunisisa ngisho iprotection bayayikhokhela ngezimali ezinkulu. Bayagadwa labantu, bagadwe bakhokhe ezinkulu izimali lezi. Siyababona bayahamba, bayazula, bayehla, bayenyuka, bafuna injabulo left, right and center. Bayayikhokhela injabulo ngezimali ezishisiwe. Nkosi Jesu, abazi abaqondi ukuthi kuKristu Jesu kutholakala konke. I-protection iyatholakala phambi kwababa uNkulunkulu uma nje yena emingakuwe, you are protected. Uma nje yena emingakuwe, unenjabulo kuwe, ngoba nale njabuli ifunyanwa ngokuza kuKristu. Haleluya, haleluya. Wena ungumnqobi ngenxa kaJesu Kristu, uyanqoba, akukho kwahlulayo. Yinye nje bangcwele, ngoba kuyadingakala ukuthi icace lento. Nje ukuba sensindisweni uthi usindisiwe bese uyaphila nje noma kanjani, njengalabo mama basanda kuvunyelwa nje uhulumeni Nkosi yami, abavunyelwe uhulumeni ukuthi noma bengagana kodwa basangasihudula nesibongo sasemakhaya abe ukabani wakabani. Haleluya. Awusamazi kahle ukuthi ubelonga ngakuphi. Amen. Akafuna ukushiya kwasekhaya kodwa futhi uyafuna ukuthathwa kwangale kwasemendweni. Ngcono ke manje akuhudule kokubili. Makabonge uJesu Kristu, akuhudulwa la kokubili ensindisweni, cha, akuhudulwa kokubili. Uyaphuma nje qekelele ube ngumKristu. Uphume nje qekelele ube incwadi efundekayo.
uphume nje qekelele udleke, uphume nje qekelele. Nkosi yami kube konke sobala, uphume nje qekelele, ilanguage yakho ibenye nje ucace, ngisho ukhuluma ucace nje. Haleluya. Makabonga uJesu ukuthi wena uhamba yiphi indlela, kungabi sengathi, kungabi mhlawumbe, kungabi bengithi, cha, kucace nje ukuthi wena uhamba nenkosi uJesu, usindisiwe nje gelekeqe, uhlukene nezono. Abese ubaba uNkulunkulu emanga kuwe. Wena nje akukho kunye odinga ukuzipositiona. Abese ubaba uNkulunkulu emanga kuwe. Once iposition yakho ya right yaqonda, hayi ubaba uNkulunkulu manga kuwe. Haleluya. Uma ngakuwe mntaka baba, akakushiyi ubusuku nemini. Uma ngakuwe, wena usungo wakhe, wena usuyiproperty yasekhaya we. Amen. Ngakho ke akukho kungamelana nawe. Maliqhubeka lithi yena ongayigodlange yakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke, kungaba kanjani ukuba ngasiphi konke kanye nayo? Akukho angasigodlela kona ubaba uNkulunkulu. Akukho. As long as thina sizipositionile, position yourself. Isikhathi sokuthi ume kahle nobaba uNkulunkulu manje. Isikhathi sokuthi ushanele lonke ukhula. Ushanele lonke ukhula, ume nje kahle. Ngubani oza kumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? uNkulunkulu ungolungisisayo. Nkosi yami, kukhona izinto nje, izinto ongeke uzithandazele ngisho emzimbeni, ongeke uzuyicele ngisho imithandazo ebantwini. Uzoma nje uzipositione kahle nobaba uNkulunkulu, uzwe izifo zinyamalala ziphela nje. Uzozibuza Nkosi yami ukuthi hayibo, ngoba kwakuba buhlungu la Nkosi yami, ngise ngine medication nje engingakwazi ukuhlala ngaphandle kwayo, kungibambile lokufa kwashonaphi. Kubiza ukuzipositiona, kubiza ukuma kahle nje nobaba uNkulunkulu, ume nje gelekeqe. Haleluya. Lithi uNkulunkulu uyalungisisisa ubaba uNkulunkulu. Manje siyabona la ukuthi siza sinjalo, cha bese sifuna ubuso bakhe, sibufuna ubuso bakhe, siyenze intando kaNkulunkulu, siyenze day in day out, sibuphila ubungcwele eksene emini ntambama. Yazi uphila ubungcwele, uphile ngisho ekamereni lakho, uphile nje ubungcwele ngisho ekamereni lakho, uphile ubungcwele. Haleluya. Haleluya. Angikhulumi mina ngama-hypocrites aphila ubungcwele lapha ngaphandle la kubheke wonke umuntu. Ngisho ukuphila ubungcwele kwakhe endlini, ubuphila udlule kwakhe endlini, uphile ekamereni erumini yakho nje. Uphile ngo-12 midnight, uphile ngo-12 day light, ubungcwele. Ngoba phela wena ngithi awenzeli umuntu, uphilela ubaba uNkulunkulu obona ngisho ekusithekeni. Wena wenzela umuntu, awuphilela umuntu, uphilela ubaba uNkulunkulu owazi ekujuleni kwenhliziyo yakho, owazi izindlo zakho, owazi imicabango yakho ungakayiphimiseli ngeindebe zakho, uphilela yena. Akukho ongamfihlela kona. Noma ungazenzisa phambi kwabantu ube impisi embathile isikhumba semvu, kulungile, bakhohliseke abangakhohliseka. Haleluya. Ngenxa yokuba
ipractice yakho bakhohliseke ngobuqili bakho abangakhohliseka, kodwa ubaba uNkulunkulu akakhohliseki. Amen. Haleluya. Makabonga uJesu. Siyaphela ke nje futhi nesikhathi sabakhohlisi. Siyaphela. Ngoba ukuphila okuphakade kubona akukho. Makabonga uJesu. Lithi uNkulunkulu ungolungisisayo. Zikhona nje wena izindlela ozofika sekuhlelembelwe amagebhugebhu ehlelembelwe. Noma isitha sesuwabekile amagebhugebhu ufike sehlelembelwe. Haleluya. Ufika indlela seyivuliwe. Makabonga uJesu. Haleluya. Haleluya. Ngenxa nje yokuthi umi kahle kubaba uNkulunkulu. Mina Nkosi yami ngum-understand yazi umntwana kaNkulunkulu kulezi zikhathi zamanje osaphila ukurobha. Osaphila ukurobha. Ukurobha isalvation ucabanga ukuthi wenza bani isilima ngoba uzirobha wena. Makabonga uJesu. Hayi uzirobha wena akekho menzelayo, uzirobha wena. And ngelinye ilanga uyowuthola umvuzo walokho kwenzayo. Ngubani olahlayo uKristu Jesu owafayo? Yebo impela owavuswa kabafileyo, ongakwesokunene sikaNkulunkulu nguyena osinxuselayo. Bazalwane niyayizwa yini le ndaba? Siyanxuselwa. Haleluya. Wena nje omi kahle, ngikhuluma mina nomuntu omi kahle, ozipositione kahle ungakhathazeki ngalutho. Akekho ngamelana nawe. Uyanxuselwa wena ubusuku nemini indodana uqobo lwayo ihlezi ngakwesobunene sikababa uNkulunkulu iyakunxusela wena. Noma kungathekani kuthini, noma uSathane angazishaya phansi ngekhanda azibhamaza azithini, uyanxuselwa wena. Akukho wena okungakunqoba. Lithi ngubani oza kusahlukanisa nothando likaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkebaya, akukho bangcwele. Akukho, ngoba ngisho ukufa kuyinzuzo kithi. Haleluya. Ukuphila kuyinzuzo ngoba siphila nje sisebungcweleni, esilongezi sisebungcweleni siyazi ukuthi siyingozi embusweni kaSathane. Noma sifa akanalo udonsi uSathane kweyethu impilo, siyekhaya. Haleluya. Manje ukufa ukuphila konke nje kuyinzuzo. Haleluya. Kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, sithiwa zizimvu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Siyanqoba nokunqoba. Noma inyama ingavithizwa kanjani, kodwa thina siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Makabonga uJesu Kristu. Haleluya. Ngiyakukholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona nakho okuzayo, namandla, nakuphakama, nakujula, nanto enye edaliwe, akuyiba namandla okusahlukanisa nothando likaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Haleluya. Haleluya. Hayi bazalwane, hlala nje kule position yakho ye-holiness. Hallelujah. You are secured. Khona isikhathi esikuso manje. Khona isikhathi esikuso. Makabonga uJesu. Okwi-position e-right nobaba uNkulunkulu uyezwa.
imihelo nje uyayizwa ku-position ngoba phela akuyona eyanombani lento. Haleluya. Kukhona nje abazokhuluma wena ubone ngathi bakhuluma nje insambatheka, ngoba wena vele lezi zinto awuzizwa futhi ngeke ukwazi ukuzizwa ngoba azizwiwa inoma ubani. Kudingeka ube right, ube kwiposition e-right nobaba uNkulunkulu. Kudingeka bengakuwe ukuze akuzwise izinto zasekhaya. Injalo nje ayijiki. Kudingeka mengakuwe, akami ke ngakuwe uma nikiniki. Hlakula qala, clean up. Clean up your garden, clean up yourself. Ukuze ubaba uNkulunkulu akwazi ukuma ngakuwe day in day out, utest izinto zasekhaya. Bazalwane, kulezi zikhathi zanamhlanje kudingeka i-area yasekhaya ibe sharp. Kudingeka Nkosi yami i-network yasekhaya ibe sharp ukuze ukwazi ukuzwa izinto zasekhaya. Makabonga uJesu Kristu. Litha khona zingelosi nababusi, nakho lokho sekukhona, naloko okuzayo kunzima, akukho kungasahlukanisa. Oh haleluya, haleluya. Nalokho okuzayo kunzima, akukho kungasahlukanisa nothando. Ingakho nje siyakona ne-worship, sithi Nkosi, asesabi, kumnandi nje, akukho nje, akhovalo, ngoba siyazi ukuthi yena uma emingakithi akukho kungamelana nathi, akukho kungasinqoba. Haleluya. Siyazi ukuthi nakulesi sikhathi esiyakusona esinzima kakhulu, uzobe natho wethu baba, uzobe mingakithi. Haleluya. Akukuningi bazalwane, hayi akukuningi. Ukuzipositiona nje. Uma ngaba ukakazipositioni, fight and position yourself. Haleluya. Ngoba abazipositionile abazokwazi ukusurvive from now. Abazipositionile abazokwazi ukusurvive from now. Haleluya. Abazipositionile, abaziklinile, abasokiwe enhlizweni basokwa, baba clean, bakhipha bonke amahlwili, lonke ubibi lwenhliziyo embi olithwalwa inhliziyo, basala beclean, bekwi good position nobaba uNkulunkulu abazokwazi ukusurvive. Haleluya, haleluya. Makabonga uJesu Kristu. Wena osafunisisa injabulo la ezweni, Nkosi yami, osahamba uthi hayi mayingangibonanga usibanibani, ngiyophinde kusasa ngifike esontweni ngithatha imic ngihlabelele, hayi ngiyakudabukela mntaka baba, ngoba you will be exposed soon. Makabonga uJesu Kristu. Akukho okufihlakele okungayuvezwa. Hallelujah. You will be exposed soon. Sikhonza ubaba uNkulunkulu ongalala ongezeli. Sikhonza ubaba uNkulunkulu obone ekujuleni kweinhliziyo zethu, ohlolisisa izizindlo zethu. Sikhonza lo baba uNkulunkulu, sikhonza lo uNkulunkulu unamehlo, uyabona, nomlomo uyakhuluma, nezindlebe uyezwa. Makabonga uJesu Kristu. Noma ungashaya phambili ushaya emumva, wena uzicabanga ukuthi no, ngihamba kahle, I am on top of my game, uyadlala mntaka baba. If awukaka exposeki, you will be exposed soon. Siyaphela isikhathi sebuqili manje, siyaphela isikhathi senyoka endala udrago, siyaphela. No, mina ngisho kwaba kwiposition right nobaba uNkulunkulu. Usungadlalela nje
ulaba abanqambili usungadlalela kubona, labo ke usungadlalela kubona. Kodwa abakwi position right nobaba uNkulunkulu, khohlwa mntaka baba, khohlwa siyanxuselwa thina ubusuku nemini, siyanxuselwa ekhaya. Noma usathana ngaze ayoma phambi kwababa uNkulunkulu akucele njengoJobe, uyolinikezwa Nkosi yami imvume kuthiwa hamba la ugcine la, ungadluleli laphaya, ngoba ngeke azayenze ukuthanda kwakhe komi kahle nobaba uNkulunkulu. Okwi-position right nobaba uNkulunkulu angeke azayenza intando yakhe. Sengisho mina-ke yena uqobo lwakhe usathane, udrag, inyoka endala, angeke iyenze intando yayo komi kahle nobaba uNkulunkulu. Mina ngiyakunxusa ekuseni, ngiyakuncenga ekuseni, ngicela uziposition. Isikhathi esiyakusona sibi kakhulu mntaka baba, isikhathi esikusona sibi kakhulu. Hallelujah. Without ubudlelwane obu-right nobaba uNkulunkulu angeke uze usurvive. Uzoba iwesheweshe nje lekhona lihambe livuka libhuquza lidlala wonke umoya endleleni. Makabonga uJesu Kristu. Hallelujah. Uzozibukisa ngabantu ngoba unjalo phela usathane uma esekusebenzisa uyakuvala nje namehlo wena uzibone ngathi uhlakaniphe wedwa nje, you are on top of your game, nje uliphethe lonke izwe, angakukhombisi noma so-exposekile abantu sebekubuka nje. Hallelujah. Ngoba phela sidisciplined, ivangeli leli liyasidisciplina, siyathula nje sazi thina ukuthi kodwa siyedolweni sitshele lo zwayo sizwayo. Hallelujah. Simyalele lo sizwayo bese sivala umlomo. Hallelujah. Muhlu baba uNkulunkulu, position yourself. Hallelujah. Le ndlela oyihambayo, it's not worth it. Hallelujah. Le ndlela oyihambayo, it's not worth it. Hallelujah. Position yourself mntaka baba, save your soul. Isikhathi sisekhona. Ima kahle nobaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze akwazi ukuma ngakuwe. Hallelujah. Akwazi ukuma ngakuwe, izikhukhula zikhona, ilanga lishisa, akwazi ukuma ngakuwe. Abe insika yefu emini, abe insika yokukhanya ebusuku phezu kwempilo yakho. Hallelujah. Uhambe with assurance endleleni yakho. Makabonga uJesu. Uhambe with assurance endleleni yakho. Position yourself. Hallelujah. Before it's too late. Yabona bazalwane, isikhathi asesiningi. Hallelujah. It is now or never. It is now or never. If ungakwenzi manje, ngiyasola ngeke usakwazi. Makabonga uJesu Kristu. If ungakwenzi manje, ngiyasola ngeke usakwazi. Isikhathi siphelile, isikhathi sokudlala. Isikhathi sokudlala umacashelana, sokudlala ama games endlini kaBaba uNkulunkulu siphelile. Makabonga uJesu. Hallelujah. Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ngubani ongamelana nathi? Hallelujah. Wena omi kahle, okwi-position right. Hayi Nkosi yami, hamba nje with your shoulders high. Hamba nje with your head high. Uyaziwa wena ekhaya, izulu linawe. Wherever you are, izulu linawe. Makabonga uJesu Kristu. Ungakhathazeki ngalutho, ungasabi lutho, ungakhathazeki ngalutho, ungathuswa ilutho, ngoba kukho konke kulokho sekubaliwe la okungakuhlukanisa nothando likaBaba uNkulunkulu. Wena uyanxuselwa wena, ngisho nala ungasaboni khona ke uyanxuselwa wena. Sinommeli thina ekhaya ezulwini. Makabonga uJesu Kristu. Ungakhathazeki ngalutho mntaka baba, noma ngabe udlula kwesiphi isimo.
Haleluya. Kuyadlula. Uzonqoba nokunqoba ngowasifelayo. Uzonqoba nokunqoba ngowasifelayo. Makabonga uJesu, thina siqoqa ubufakazi, akukuningi, siqoqa ubufakazi. Haleluya. Siqoqa ubufakazi nje. Haleluya. Makabonga uJesu. Uyabona nje mawuzazi ukuthi umi kahle, zithi izinto noma zifika bese amehlo akho ungasawabhekisa esimweni, uvela uwabhekise ekuthenini inkosi engabuzo ngifundisani ngalesi simo. Haleluya. Ngoba uyazi ukuthi isimo esivunyela ukuza kuwena kukhona esizokufundisa kona, kukhona la uzonyuselwa khona wena. Uphume kusona. Isimo is not our portion. Haleluya. Haleluya. Kumnandi ukuhlala kubaba uNkulunkulu ngeqiniso. Kumnandi ukuhlala kubaba uNkulunkulu ngokuphelele. Haleluya. Asizanyazanyiswa, asithuswa, asishaykhwa. Makabonga uJesu, asinqotshwa. Haleluya. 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 Uma yena emi ngakithi, ubani ongamelana nathi? Athi umpostoli uPaul ngale kwabaseKorinte besibili kuverse 4 athi siyacindezelwa nxa zonke kodwa asinyikinyeki, athi siyaxakeka kodwa sidikibali, athi siyazingelwa kodwa asidelwa, athi siwiswa phansi kodwa asibhujiswa, athi sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni yethu. Makabonga uJesu, konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamethembayo. Position yourself. You can never go wrong. Position yourself imakahle. Imakahle. Shunyayelo kakhulu iholiness. Oyithathile wahamba nayo, ngiyambongela. Wena osahleli kuyo, hayi bandla kukho esingakusho. Ngoba ke lilonke umuntu nomuntu uyazikhethela indlela afisa ukuhamba ngayo. Haleluya. Nalo Jesu wethu Nkosi yami uyinono. Uthi uyama nje ngqongqozo ovulayo bese yangena. Mangaba uvula kukho esingakwenza. Haleluya. Makabonga uJesu. Kodwa nje engikwaziyo thina sinqoba ngaye. Asikhiphe imali. Asixakeki. Asiqashi ma security. Asinankinga nje, asikhiphe imali nje. We are secured nje. Hayi sizikhulekele nje. Ngoba phela umi ngakithi. Kubanike ongamelana nathi, sekungubani ongamelana nathi. Amen. Amen. Uma yena emi ngakithi ubani nje ongamelana nathi. Amen. Ngiyabonga bangcwele ekseni, ngiyabonga. Nkosi yomusa inibusise. Nkosi busisa ukufundwa kwezwi la ekseni. Haleluya. Engathi inkosi yami, inkosi ngaba nawe lapha ya. Ekseni usalalele lo myalezo. Nkosi yomusa ibe nani nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.